Athi zovela kwiLembe, iShaka iLembe. Noma usevelile. Kwenzakalani mhlampe noma ungashayanga ama-spoiler noma nje. Ukuyolanda isidumbu sikaDingiswayo. Into engiyaziyo engiyenzile nasesikoleni i-theatre. Because la kwa-TV kuyahluka. Kune-theatre, kune-filming television. Okay. Mina ngazi theatre Le live. leyo performer live. But ngothando lokuthi ngifuna ukukhula ngase ngenza ne-TV. Thonga ithonga ngivele kakhulu. Fikayo la asibalwa thina lapha. Okay. Ithonga and the last time ngoba ngitshela ukuthi bengihamba ama-background sekungakathola nethuba lokuya kuShaka iLembe. Oh yeah. Ya ngathola nethuba lokuya kuShaka iLembe laphayana bethi bafuna iy'nsiza ngempela ngafika. So nje abantu into engabatshela yona baqhubeke nje bahlele ama-TV uShaka iLembe into zoba right.